Mlaleli nomthandi kaBabu Dokotela ngisho wena umuntu ohamba uBabu Dokotela qaphela lokhu uBabu Dokotela akafakelwa imali ama e-wallet noma kaPep noma uCash Send uBabu Dokotela uyatholakala kuphela eThekwini eNedbank House e19 floor uyamshayela ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816 qaphelani konke lokhu benganiqoli ngegama likaBabu Dokotela Babu Dokotela ubaba wesizwe ubaba wethu sonke. Siyabingelela Babu Dokotela baba sisho baba ojabulile namhlanje sinomakhosi esibithola endaweni yasemthwalume enyangweni ebambizwa ukuthi Makhosi Nosihle Cele. Sibe naye emavideo ahlukahlukene kusukela ngonyaka odlule ushuthi imali ayipheleke nozoshuthi namanje usaqhubeka nalento yakho uzosifakela imali uyangisiza khona ngizodla mnandi. Inamba thola kuzona 083 723 0468 uma ungamthola lapha esengasalibamba ucingo lakho 078 50 77828 Makhosi awubingelela. Ngiyabingelela Babu Dokotela. Makhosi kuningi ngifuna sikhulume ngakho namhlanje la but into engisafuna ke sikhulume ngalo uthi thola le bhodlela labantu besifazana abanemali la ubhekise kubani. La Babu Dokotela ngibhekise ebantwini kakhulukazi abake emajele. Kunabantu abake emajele othothi baxakekile abanazi izimali nje izinto zabo azihambi kahle. Ngizothi ke abathole le bhodlela Babu Dokotela. Meke nje wathola umuntu wesifazane onemali uzomenzela yonke into Babu Dokotela. Yes, yonke into ayifunayo uzoyithola. Uma ufuna le bhodlela uzoyejela umhambisela uzokwenza njani? Babu Dokotela Babu Dokotela sizoxhumana naye lokho ejele meke wafona nje soxhumana ngoba uyena owaziyo ukuthi into zakhe uzobhoselwa kanjani. Ma ukuthi uthuma umuntu amlandele esigodlweni angamthuma. Uthi thola le khubalo elenza ungabe namali phatha uzukwa. Babu Dokotela ngizothi abaphathe le mali khona le mali le emnyama ebrown ekuthiwa uzukwa ngizocela othi Makhosi mina sengihambile angisizakali sengigeziwe angisizakali sengusensile umuthi angisizakali ngizithola lo zuku uze kuMakhosi ucela Makhosi uzongibulela into zakho kuzohamba kahle kuzokhanya. Lana kuvela ukuthi thola amafutha emali la mafutha emali ukwakhuluma ngonyaka odlula asekhona noma kwenza kanjani? Asekhona Babu Dokotela asekhona amafutha emali kulaba kakhulukazi abanamabhizinisi athi umuntu Makhosi ucele ngiyadayisa ukuthi ibhizinisi lami limile ngizothi abathole lamafutha ibhizinisi lizokhuphuka abaningi ke Babu Dokotela bayawazi lesibani lomfula wasaphela sikhona Babu Dokotela akayize nebhodlela emayonnaise. Okay. Yes likhona Babu Dokotela. Khona lesi sesezwa ngombila wenkukhu. Ngombila wenkukhu ya lethola umbila wenkukhu uthola inkukhu Babu Dokotela. Inhlanhla yenkukhu le. Hayi uthi sithwala. Hayi sithwala into enhlanhla Babu Dokotela. Kushula inhlanhla. Sikhuphula inhlanhla sithwalise. Umakhosi ucele nje akathwalise. Awuthwalise. Kodwa hayi inhlanhla uyikhuphula. Hayi yakhuphuka Babu Dokotela. Uthola lempande ukuthola ukuletha amathwasa esigodlweni sakho. Uthini kubantu? Ngizothi omakhosi abadinga ukuba namathwasa abaxhumana noMakhosi ucele uthothi waphothula awunangisho ithwasa elilodwa waphothula ngenkomo thola amathwasa kubuya inkomo zakho thola amathwasa kubuya yonke umcimbi owenza ngawo uMakhosi ucele nayo impande yamathwasa thola izibi zasesangweni ekhaya ngiyixoshele izitha uthini kubantu bakhala abantu Babu Dokotela ngezitha bathi emsebenzini abanye baxoshwe emsebenzini izitha ezikhona emsebenzini abanye banezitha emakhaya ngithi abathole izibi ebese yabona lokho Babu Dokotela akuphathiswa dinga ukuthi wena ufike esigodlweni saMakhosi ucela uphethe lezibi ngeke uyishiye futhi uMakhosi ucela ngidinga izibi zabantu ngineza kwami nami uzokwenzela lento ebese ngikwenzele lento uphinda nalezo zibi usuyo kwenza lento efanele uyenze ekhaya. Lana ufike la uthi khona uthi xosha lempundulo ehlala ekhaya. Ubani lana uthi uzoyixosha ngani uzokuzakwana yocela ungalala. Babu Dokotela ngiyayiphathisa ngophepho intelezi lengiphathisa ngophepho sidinga labantu azithi umuntu Makhosi kwami sekunemgqumagquma izinto sekuyambeke ekhaya ngazi uthi inembayo nalamakati ahlupha akhala njalo nalezinja
Babu Dokotela ezibhoshe emagcikeni ngizothi ke lonto elezidinga amasimba enja lebhoshe egcikeni akathola uMakhosi ucele nje amfonela xhumane uzombhosela intelisi izophela yonke lonto. Maybe ufuna ukuthola abantu bangakuthola kuphi loluphi usuku angisebenzi ngalo. Ngikhona nje Babu Dokotela ngikhona nje. Bazazi ukuthola. Yes bangifonele nje mangabe ukuthi angikho ngizobatshela ukuthi angikho kodwa nje bangithinte ngihlezi ngikhona. Sibonga kakhulu bonga Babu Dokotela babesiza bawujabulile siyathubeka. Siyabonga. Mlaleli nomthandi kaBabu Dokotela ngisho wena umuntu ohamba uBabu Dokotela qaphela lokhu uBabu Dokotela akafakelwa imali ama e-wallet noma kaPep noma ucash send uBabu Dokotela uyatholakala kuphela eThekwini eNedbank House e19 floor uyamshayela ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816 qaphelani konke lokhu benganiqoli ngegama likaBabu Dokotela uBabu Dokotela ubaba wesizwe ubaba wethu sonke.